ukufa kwesosha ukwanda kweyibhamu kodwa namhlanje ishintshile yonke leyo nto ngoba ukufa kwaleli social field kusho ukuthi namathuba okwehluleka empini asemaningi lana mhlawumbe bangakhuluma abantu bakhulume ani mhlawumbe abantu abangayazi ukuthi ingakanani loss eyenzeke endimeni kaMaskandi ngoSaturday ebusuku uStebi bekuyisuperstar uStebi ubebaluleke kakhulu endimeni kaMaskandi ngoba ngicabanga ukuthi njengamanje sisebenzisa uonline sonke umuntu owafika nento kaonline eintroduce kuthina njengamaciko kaMaskandi uStebi angazi wayikhethe mina azokufika kuqala okwenze ukuthi bangiphethe kodwa ke silana namhlanje angazi noma kufanele ngisila futhi naye uNkulunkulu angazi noma uneshoyo ukuthi kufanele asibeke kuyayithiwe ukufa kwesosha ukwanda kweyibhamu kodwa namhlanje ishintshile yonke leyo ngoba ukufa kwaleli social field kusho ukuthi namathuba okwehluleka empini asemaningi lana mhlawumbe bangakhuluma abantu bakhulume ani mhlawumbe abantu abangayazi ukuthi ingakanani loss eyenzeke endimeni kaMaskandi ngoSaturday ebusuku uStebi bekuyisuperstar uStebi ubebaluleke kakhulu endimeni kaMaskandi ngoba ngicabanga ukuthi njengamanje sisebenzisa uonline sonke umuntu owafika nento kaonline eintroduce kuthina njengamaciko kaMaskandi uStebi njengamanje uthi mawunengoma unealbum esebenzayo kuthiwe ethi one man show umuntu owasiqale into yama one man show wasikhombisa ukuthi iyagcwaliswa iveni ubiza abantu beze kuwena wedwa bazocula nawe 4 hours uStebi okusho ukuthi njengoba kulimela uStebi njengamanje sifana nabantu abalinyalela uMessi beyodlala ifinal ngoba